Ngibingelele babukele emakhaya ngibingelela phasi kohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya ngibingelele yona-ke ingwenya edle ezinye ingwenya babukele emakhaya namhlanje-ke la sibhalelwe uma wasicela simsize nange benenkinga kahle kahle nomama westokfela obekuyena ebekuwumphathi wamabhuku kodwa-ke babukele nane niyazi anginawo amaningi angini ngamaningi ngicela-ke sinikeleni khona nani babukeli igama lami nginomzamo wakwambatha besihlala istokfela nabomama la endaweni yethu umama lo bihlala kuyena imali yaba nokunyamalala ingxenye yayo ewu-6000 kodwa-ke bengibize laba bakamgwazela ukuthi bazosilekelela ukuthi sikhulume naye umama ukuze imali ibuye. Ngikhona-ke la ekhaya la siza khona kalo mama lo sihlala naye qoqola ekhaya Hayi untshanta mafana. Siyaphila. Hayi bo sakwazi mfana. Hayi Hayi nasihlala ngahlala naye. hayi mama sicela ukuthi ningahlala ngicela ahlale ngapha. Oh. Yes. Hlala ngala naye naye. Ninjani-ke ma? Hayi sisaphila njani? Yebo, sicela sixolisele nje ngisale sitheleke kwakho kahle kahle njengoba sila nje sihamba noma. Yebo. Okay, ngicela uqale ngiyithule mina ngingwenya edlezi. Hawu. Ngihamba Kahleni bo. ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazela. Hayi bo. Yebo, sihamba noma ungazothi khona inkinga kuwena noma. Kahle wena angiyazi le. Okay. Kuneyinkinga manje. Ngizocela kuneyinkinga manje. ukuthi kube uyena Ongichazela usuneyinkinga manje uzohamba nongwenya. hayi makhelwane sithenga ukuthi nje basidlala istokfela Lapho kwenye sedlezinye manje kuseneyinkinga. sekunele inkinga yale mali ethe yanyamalala Yakuphi khona? yestokfela Maphi khona? manje sibone ukuthi ake sicele ungwazela ukuthi azosilekelela Ukubone phi lokho ukuthi nyamalele imali? ingani sikade sihlangene nawe mhla ka5 singamakhosikazi watholakala ukuthi masicheck amabhuku kushoda u6000 Hayi bengifasi ungadlali ingama. Hayi Hey ungadlali ingama. Kunemali enyamalele esitofeleni. sorry ma, ngicela ukubuza ukuthi uma yena lesi story akhuluma ngaso wena usazi. Hayi kodwa phela nginami ngingaphetha kancane yilokho sani kodwa nje cha hayi. Okay. Imali uma andlali naso stokfela. Sidlala naye estokfela. Awaphatha amabhuku estokfela. Yawaphatha amabhuku estokfela. Okay, ngicela-ke ma ukuthi ukumdedele akachaze istory ukuthi Hayi awuchaze intombazane ngeke. Hayi ngeke ngilindile. Chaza intombazane. siye sisidlala istokfela nesesinominyaka emithathu sisidlala istokfela nayo mama nalamanye amakhosikazi angekho yasemsebenzini wona ngicelileke ukuthi ake ngihambisane nomgwazela size la sizokhuluma naye Manje usuzongilandela umgwazela namakhamera ke manje la kwami uzongilandela umgwazela namakhamera la kwami cela ma ukuthi wena khona into ongayibonanga esitofeleni kahle uhlule yini ukuyizela wena wedwa uzongilandela amakhamera la nomgwazela ngijwayela kabi wena mama ngijwayela kabi uyangijwayela kabi manje-ke sithe masicheck amabhuku mhla ka5 kwenzakalani ukuthi kunemali enyamalele hayi bo umama wathi mayewenza i-bank statement wathola ukuthi u5000 u6000 ushaywe ngo-cash send from i-account yakhe efonini yakhe kaze kakabili so-ke uma sesihleli phansi sikhuluma-ke kuboniswana umama akafuni ukuthi ehlele ngezansi ukuthi kulungile ngoba imali isilahlekile ngoba sola la amsolayo wakwakhe uma ngabe sibonisana naye ukuthi cha yena kusho ukuthi akazobe ukuthola ukudla kufanele simkhathe off ngeke ningikhathe off kodwa ngizoyilandela-ke nami-ke ngihambe ngebheke ngiyobheka labo cash sendeni mashoyo ikwenzekile yini phela ucash Sikusephezu kwalelo bhuku. sitshene wena ukuthi wena imali uyibonile ukuthi iphume ngo-cash send abawu2 angazi nami ukuthi bakhisha obani angithi wema anginalo iqiniso ukuthi bakhisha obani vele angithi sorry ma kodwa nje ngisazolandela ngibheke hayi kabi ma ngizohamba nami ngibheke ebhenki besicela ukuthi sike si-understandaneni kuphi khona into eyodwa singakhulumi sonke ngoba mala uyeza ukuthi uma
bakhala ngokuthi ngeke bakwazi ukuqhubeka nokuthi kwabiwe kahle ukudla ngokuthi kunenkinga ekhona between wena nendaba zemali ukuthi imali iyashona. Hayi amabhadi shemezweni Kanjani ma? kuningi kwangathi kuningi wema ngicela ukubuza ukuthi kwangathi kuningi ukube bekuningi hayi kuningi kuningi ukube bekumunye ke ma akuthi wena ubuphethe libhuku ukuthi nawe ubuzoba nje yebo ma ngicela uchaze nangebuzo bekusoba nje la kwena phethe ibhuku ngoba lapho iphethe mina imali eshodayo ubona ukuthi imali ikhishiwe from my account efonini yami bengizokwehlela ngezansi emakhosikazini ngiwatshela ukuthi ngicela banginike ithuba ukuthi into engizayixolisa kanjani ma kodwa ngisazobhekisa kuqala ngisazolandela kuqala Angithi sisi bafikile ngomhla ka5 bafile ngayikhuluma lento wahamba wena bahamba ebhenki wabona ukuthi imali ikhishiwe yakwenza ucash send mayenza ucash send imali katholakala ukuthi umfana wakho engakuthandi ulo mama ngoba uqhamuke nabantu bamakhamela bokufanele lo mama eze yedwa ezokhuluma nawe sisi kahle kubonakala le mali ukuthi iyakwazi ukuhlanganiseka engaqhamuki lo mama sehamba nabantu bamakhamela kuzokuzwe lonke thina ngenxa le mali ethathwa yile ngane yala ekhaya kumanje le ngane yabona abantu bese mama befikile yavuka iyahamba kusangathazo imali ithathwe yiyona khuluma ucacisa ukuthi ingane yakhe yenze lento kuze mama bezokunderstand bonke labo mama bazele nabo banezingane ayikho ngahle nodadewethu wema khona into ekumele uyazi kahle kahle emhlabeni njengoba siphila nje zonke izingane ziyagana ungabe wena ma usokuthi uyitshela ukuthi uzovikela ingane yakho kodwa ube ulazi iqiniso ukuthi iyona eyenze wrong. Wena bekumele uhlale phansi nabanye omama nibonisane ukuthi okay bomama sekunomshoshovu ovelele onje ngicela ukuthi sizameni ukuthi sibone ukuthi sizozamani sibeke phezukwayo ukuze kuqhubeke istokfela njengendlela ejwayele ukuqhubeka ngayo. Ungicika nyandi lo mama uza namakhamera emzini kasiswami. Sis. Kufanele eze yedwa kwezolungisa udaba lemali. Thoba ke sisiphambi kwakho. Lo mama uza namakhamera. Amakhelwane. Yebo. Iqiniso ngiyalazi. Yebo makhelwane. Ngicela ukuqondisa. Yebo hayi makhelwane ngiyaxola. Phela nawe ngeke usasingane kuyilahlele. Uvume ukuthi ikwenzile ingane nami. Yebo manje. Bengazi nami shem. Nami bengibona ifone sekureport ngoqamba mama. Angazi kanjani. Bengicela ningixolele. Pho manje. Kodwa phela ukudla nami ngiyadinga phela ngeke. Kanjani kanjani? Ngeke ngakutholi ukudla. Phela uzokuthola ukudla mama. Ngeke phela ngakutholi ukudla phela nami ngibade ngihlala nje. Udlalile phela usisi ukudla phela uthola. Kufanele ngikuthole ukudla. Angithi nimbozo la ngemali kabani. Uzothola ngemali kabani ka. Ngihlalile kodwa phela angihlangene. Angihlangene. Ingane yonke biyenza ngendlela yayo. Ngiyakwazi namakhelwane ke ngoba ngizobona nathi nenze njani. Nisobothi nenze njani. Kodwa nami ukudla ngiyadinga. Ngihlalile nami. Ngiphathethile nami ukuthi la ngizothola. Imake siyakhuluma. Khuluma manje ukuthi nibothi nenze njani. Kodwa nekudla ngiyadinga. Sibizela abake ukuthi nabo basilekelele basinike isolution. Wena ngithi uvele uthi wenza ukusa kakhulu. Wambisa amakhamera. Ngithi uvele kwaqa kakhulu. Wabeza amakhamera. Wema. Ubona nini ukuthi nenze njani futhi namanje. Kodwa ukudla mina ngiyadinga mina ukudla. Besacela ke ukuchazele something la. Nawe ma ukhona udadewabo. Wengane nami ungachazi lutho. Ayikabi ma. Ubani ubani sekhona legama lakho befike wathi ubani? Hayi ma. Undukuzezwe akuqamba amanga. Wema. Angikwazi ukuthi ubani. Okay ma. Naku umuntu ekhuluma namakhamera bekathi sihlala estokfel. Usazongilethela ngazi ini. Angifuna ukukhuluma kakhulu nawe. Kodwa ma. Naku umuntu ephela khuluma. Hayi wena uyabona na ukuthi ini ngiboneni. I-wrong lento yenzayo. Ayikho into wrong la. Ukube bekuwomunye obesenkingeni njengawe. Bekuwena obuzoya kwa. Akona inkinga ingane vele ikhiphile imali. Bengazi vele. Ayithuna ngamina ngithi into yeyabani ke le. Akona yami la. Ngipheshi imali ma. Inkinga yakho akona yami. Ingane yakho. Akona inkinga yami. Akona inkinga yami. Ikhiswe ingane hayi mina.
ngihlakanaphi ululaka abantu ukuthi nami nithe niphakame kanje ngihlakanaphi mina into erongo amakhamela omama ofune behlale bodwa bebonisana ukuthi kufuna benze kanjani hayi lo mama lo seqhamuka namakhamela bazongena la ekhaya abantu bamakhamela bona benibiza abantu bamakhamela ukudla siyadinga nathi usuzalile udlale ngani ngemali yakhe manje imali yakhe ithathwe ingane ukudla kwesitofela wemama umzali lo ayikho leyo nto Yasalamu umzali omzali ahlale phansi bebonisane bayalanda abantu bamakhamela beze la ekhaya njengoba imali ikhishiwe wena uhlangane naku phela yabo nje kubalisa ukuthi wena uhlangane abantu besifazane nijwayele ukuthi igebengu niphinde nithumele ney'ngane zenu uzobamba ususinengazakusikujwayele lokho ima wema mina into engiyibukayo usinengane zakho zikujwayele yabona njengobundwa nje mina into esengiyibukayo yabo lento ngiyacacisela kodwa ngimi lalela ma yabona kahle kahle ingane yakho yonile akumelwane ngokuthi ingane yonile vele ngiyavuma ukuthi ikhiphe imali ngaphandle kwemvume yami umuphi umama ekumele athwale leyo mbokodo ukuthi ingane yakho yonile fanele usisele ngoba wayidlala labo mama kodwa sesibona sesingakwazi ukuphetha amakhamela fanele usiswami omama ufune bonke ntambama beze la ekhaya bezohlala phansi bebonisana kuye kwenziwe njani awubekwenza abantu bamakhamela bafuna befike again namhlanje bezothi umuntu edlala nesitokofela imiphi imizamo oyizamayo ngoba mhla ka-15 kuyathenga ukudla iyahlangana imali nakho wena sikwenza urongo wena mama ukuthi wena ngabe sikufakunyawo kwamanje uphuma ushesha la ngisakuyekela njengabantu bakho wena ngabe sikufakunya uphume la manje kushuthi imali lento oyenzayo uyenziswa ukuthi wena uyisiqhwaga no angisona isiqhwaga angithi sekuyaqhathima mama ngicela ungichazele la ngidinga ukuthi ufike nomabodyguard judge amakhamera mabodyguard hayi boy la VIP bo wema Jesu wema uqhamukapi shuthi wena hayi bona intombazane yazajoyina kabi wema shuthi wena hayi bo wesisi ozojoyina kabi hayi bo mama ntambama izokhulunywa lento ibonje le mali wasongidina umama shemba uyahluleka nje ukuthi ufike umhla ka-15 le mali iyobe siyihlangene cha uzolindwa abanye omama hayi lo wamakhamela wasongidina umama ubuya namakhamera dati uzolindela abanye omama ngoba lo umama mabodyguard la uzela namadoda wema ayizulungiseka lento mama yabona izolungiseka kanjani uzobona ila izolungisela khona shuthi wena ma mina sengiyambona uma ukuthi shuthi le mali le uyayazi wase wathumela ingane yakho ukuthi ayihambe angihlangene angazi lutho manje imali ulwiswa yini amakhamera lento ngidina ngilethe amabodyguard amakhamera kwami lalela wema ube wangifonela kona eseni ukuthi uzuza amakhamera akufonelanga wena ngithi ufake sekubona nje thushu imanga ukuthi ngikwenze le example angithi wena ufaka indodana yakho yantshona ngayifakapi naye angithi ingiyithatha imali ningasongigulela nini emini kabha ngobani ma asinazi phela thina sicela ukuthi wena ungwenya sikwazelaphi mhlawumbe ingane yakho anti niyalwa futhi bengithi ngiyakwazi kodwa angikwazi namhlanje hayi nami bengithi ngiyakwazi nje Beba ko-TV manje thina siphuma ko-TV wazone drama wemama. Hayi drama nangibani. Khokha le mali ihlangane
phume kulabo Phume mama. lapha. Phume kulabo mama lapha. Ngizonikeza imali. Ngizonikeza imali. Phele futhi. Ukuthi mina kukhulume sekulule thaka uzoyikhokha ubatshela abafazi labo bestofret ngizoyikhokha nini novinini kodwa lolo usuku ngolesihlanu nahlanyanga phela angamani ngolesihlanu nangihlanyele ngizobona ukuthi ngizoyiyaphi ngizobona ngiphumile ngizophuma usisi wami ngoba esitofeleni sekunamadoda amakhamera angikwazi ukulungisa inkinga yenu utshengisa ukuthi ukuthi sanicabangela hayi ukudla likhona ebhukwini bezobona kodwa lamabhodekade akho uhamba nawo ayilangantalezingenela amadoda njazi ingogolo nje amadoda makuwukuthi le mali ayiphumi ningamniki ukudla ubani okay nami mina ngungane wakhe hayibo kampela uqala nini ingane kamamkhulu wakhe uhamba namakhamera hayibo wena ungena wethu yonke le mina kudlala ngihlala nami wena ufaka abantu aba more than 3 ufaka ingane yakho wafaka udadewethu esharile le mali ngenile impela ngoba sengingena namakhamera ufaka bangalenza lalela webhutwana bona kube kuzona ngabodwa ngomhlaka 14 imali yadingeka imingekho ngeke uyithole ngiyithola mhla senginami engenanginayo mhla 15 kodwa sofuna ukuyekalela ukuthi bangene namakhamera la ekhaya ngizokuthola ngizobona ngobani manje ukudla kodwa ngizokuthola ngeke ukuthola uzokuthola ngizobona uzokunikwa uba ibhuku lami asifune mabhuku yena noma ibhuku akalilanda lizokwenzani ubhalile lapho ukuthi igama lami likhona la ngizobona u-6000 wena ubhalile igama lami likhona phakathi la imali yona uvumile ukuthi igama lami likhona la ngizobona ayikho ngiphakathi nani ibhuku alinendaba wena ivumele wena ukuthi imali zoyiqoka imali kodwa hayi ngale ndlela enifuna wesiswami ngihambeleni kwami ifunwe kanjani cela niphume hayi lapho bakhuluma wena uyini wena nesitokofela wena khona la makhamera ila ikhaya la ukuthi
wena manje ngoba urobha nje uyabarobha mama. Isicacile lento ukuthi isolution ithi wena uthi imali uzoyikhokha ngomhla ka-14 uyaphuma noma uvume. Kuza ukuthola ukudla uyabona-ke khona into efuna ukutshena amantombazane njengoba uzokungena imali mhla ka-14 mhla ka-15 siyahlukanisa okwakho ukudla and futhi angafiki azophazamisa inhle yomama ade beyishayela imali bodwa. Mina ngishaya ngani? Nanje uyihlela nengane yakho imali. Hayi uyihlela nengane yakho imali. Kanjani? Ngeke ulalela la. Ukudla lokho bekuzofika la ekhaya. Ukudliwo nidlile lo mali. Hayi ayikho inkinga siyabaza abantu. Wena abantu ozobafunda ke. Yabo ngomhla 15 sokufundisa abantu. Abantu ufuna ukubaza. Uyabo ngomhla 15 sokufundisa abantu. Sobe sikho. Hayi lutho. Wakhuluma kangaka Lutho. suka namakhamera. Oh ima angithi buku ubiza usisi wakhe. Oh understand. Sisi kumele ufake ekhanda lokho. Akho kudla ozokuthola. Nakuukuthi imali ayifiki. Uma sicela ukuthi ngomhla ka-14 ngizophinde sifike la. Mama ukuthi ayikho. Yebo. 15 kuyothengwa ngithi ukudla. Lokho angeke wena ukuthola. Vele uyazi. Uyabona ektha Babolile labo mama babiza abantu bamakhamera. Mama usho uthembeni ngempela. Cha isigebengu noma. Ngeke bengingabona. Hayi babolile imbokoti yaqala ibonisana. Hayi Ngiyabonga. Hayi ngolile. Obani? Bathenge namakhamera Wena siyeza la ekhaya ubuyisa yonke into emini basemsebenzini phela uyabazi bayasebenza mama besafika ababona kanjani? i-weekend yani I-weekend yani ngoba umhla ka-14 uzomaduzane nje. 14 ngomsombuluko mhlawumbe awazi nama-date Hayi mama. amakhamera iyangibamba Imali yadingeka. Imingekho wazi ukuthi awutholi lutho. Hello mama usigebengu. Mina ngiyaqala umama nje. Uzuyayilwela ngobugebengu. Hayi. Uyile nengane yakho. mama besitokofela ubona usuthatha ingane yakho usuyivakashisile ingane. eyikhohlakeleni uthi vele ukhohlakele mama wenu dade wabo lo ukhohlakele hayibo uyambona uyayihalela iwivi yakho ngenaphi iwivi yakho kumina Hayi we mama yazini asenze nje into. Mbuku uyayazi ukuthi hayi noma uyayazi hayi buyisa imali-ke phela. uzokuthola ukudla la ekhaya fanele phela ukuthi ngesikuthole ngoba uhamba nama-bodyguard unemali ukhokhela ama-bodyguard fanele ukuthi ukudla ngesikuthole la ekhaya sesizofa la ekhaya sibuya ama-bodyguard Ayikho loo nto. 6,000 mningi. Ngeke uthathe nje.
mama. Ngiyathi niyazi ukuthi niyaba overpower. Simtholile Shuthi isitayela indoda ayivele nje. Wena ungenaphi kuba nawe Uliswane. Hayi nami ngizenobhuku wami. Unamakhamera ubhuti wami. Hayi yonke into bodyguard uzokhanyelwa la ekhaya ngamakhamereni. Hayibo nifundile bokini. Hayi dad. Nisifundise ngoba ngidlala intofela nabantu ngoba nifundile nidlala nabelungu lento. Kodwa uyitholile imessage. Wena imali ma 14 if ayiphuma imali awutholi kuhle. Siyema lapha. Futhi umfana ngizomthinta yena. Ngithi benifikile kodwa nje mina angihlangani ngithi ngiyazi angihlangani. Kanjani? Abahlangani. awukwazi Abahlangani mina imali. kube Ingane bekhiphe imali lokhosana. Imali isebheka ngithi ingcono ingane ibophenika Bopheni ingane. Ayikho lonto. Ekabani. kusho ngawathi ingane ayibophe. eyami. Ibopha wena. Ikhiphe kuphi imali? Angithi ikhiphe ku-account yakho. Hayi kuyo mama. Wena bopha ingane yakho. Ayikho lonto. Nizodla amanzi. Kodwa ayisikhulwanga ukudla kwasitokofela yekho usendaweni akawubedlalele mahhala. Bedlalela ingane yakhe. Hayi bedlalela ingane yakhe. nami bengena imessage ngaze ngasola ngoba ngiyamali uyena ngango akasethi bengisola yena ngeke sikwazi ukuthengela ngemali hayi khonakele wena nale ndodana yakho nina ngizokuthola udla westokfela hayi uright ingane yakho yenze lokhu ngoba wazi ukuthi wena unamapowers ukuthi uzodimanda and uyakhuluma uzodimanda ngesisi khohlwa sisi ke uzodimanda uyabona abantu iyanyanya wena mama wena abantu hayi ngambona usenza nje ukudla kodwa iyema lapha usifuni vele thina la hayi akasifuni nje akukho ngizokuthola yabo mhlawumbe uthi ngeke imali ngeke into engifuna untshena yona ngasekutholeni ukudla khohlwa njengesidomo esikoleni sizokuthola kushuthi wena imali le mali ade uyidlalela indodana yakhe yothenga ingubo zaKrismus akabuyisi imali yena imali ebhenki mina ngihlangani naye angizi kanjini ubani okhipha imali ebhenki uyabona nje njengamanje funa utshela amakhosikazi ukuthi lo mama ufike namakhamera-ke iwona kazokhokha lo 6,000 thina asangene nayo imali yokuqasha amakhamera awaqasha ngemali amakhamera azokhokhelwa nawe nje uma kuwukuthi ngemali esitokfela amakhamera hayi yabona bodyguard lawa lutho awakhokhela amahala namabodyguard amahala yebo amavolontiya ngizovolontiyela la ekhaya hayi lalela-ke wema thina-ke sesiyahamba sesiyabonga kodwa wazi ukuthi mhlaka-14 mingekho akukho kudla and sokubonisa sobe sikhona-ke thina ivuthiwe mkhulu hayi ayikho inkinga nomama isigebengu wesibili kodwa njalo ingane zami ziyaziphinda ngoba phela ingane zami baziphinde ekhadi hayi ye-app kumele bayazi nayo vele hayi uyazi lo mama kumele bathi uma ngishona bangene yonke indawo baningi abantu abadlala isitokofela babozana nabanye nina kumele nendlala isitokofela uyabona-ke lokupublish abantu bangabe samfaka ey'tokufela wena uzobonakala uzovela wena uyabonishwa manje yenzani uzodlala nje ey'tokofeleni uzofuna abanye omama abaphindayo uma kunenkinga bebonisana
bayisha baze bayalwa bo bayalwa kodwa Ungaleka nje lo mama ulanga umama. bavuma imali ukuthi idliwe Abantu ungadlalwa phansi kuboniswane njengomama. Inkinga yomama. hayi asambeni so umhlaka 14 kodwa nazo ukuthi imali eningi Yabonana khona mbani. vele hayi esiyari kuyokwenziwa ayikho leyo kasambe baphazamisekile nabomama basambeni baphazamisekile nabomama